Ubashana. Konakele ubashana ezweni ubashana. Usathane ubazuzile abantu ubashana. Ubashana lamaphoyisa awuthuka ubashana laba. Ubashana baboshiwe ubashana ngoba bayile nhlobo yamaphoyisa le kuthiwa ama-maniac ubashana. Ubashana baboshiwe labo boyi-2. Ubashana uGundi noMazwi. Ngoba baba amaphoyisa lawo ekuthiwa ama-moron ubashana. Seziseshifini lezi ubashana zipatrola ubashana. Ubashana zahlangana ebusuku nendoda Rosedale Street ubashana. Ubashana bathe mabesuka bamisa iveni eduze kwale ndoda. Yewe ndoda uyapha ebusuku. Hayi ndoda hayi ichaza indoda ubashana. Bathe mabesuka laba kwathiwa hey wena mhlawumbe isigebengu wena babexhavula le ndoda bayijikijela evenini ubashana. Hayi zagungquza nale ndoda lezi zagungquza nale ndoda lezi. Ithi le ndoda endaweni engathi isebumnyameni. Thema isuka lezi zama lezi. Endaweni engathi ihlane ubashana. Hayi mabevula bathe bevula bamshanga pepper spray ubashana. Mshanga pepper spray wahlanya umuntu la emotweni. Salma isuka lezi ubashana zamkuruveyisa ubashana zamshaya lo muntu lo zamshaya lo muntu azimbona ukuthi hayi ngathi usedakwe yibhakela lo muntu. Balima besuka lapho ubashana lo muntu bavele bamkhokhobela ngoBrown ubashana. Hayi uthele umuntu ethi uyapaquza hayi zamsacrifice lezi ubashana zamcrucify zamsuffocate ubashana. Alba isuka ubashana besupopopo ubashana. Dablo popopo ubashana. Besupopopo lo muntu. Andana ngesitayela sezinja ubashana zabe zimlaxaza khona lapha esigangeni zashaya imoto zahamba lezo ubashana. Ayatabalaseka umuntu ngakusasa ke aye epolice station ubashana afika achaza ukuthi hayibo amaphoyisa lana angithathile anginyokubeza amaphoyisa ebese kuthiwa hayibo bakade beseshifini bepatrola kwathiwa hayibo uzeka la wena ndoda kwakhonjwa kuthiwa akubona laba akuyena lona lo ukhonjwa izithombe wathi hawu uyibona impela ebangibulele labantu ngesende labantu. Omunye no41 ubashana omunye no42 years. Kwenzakalani ezweni sakhile ubashana. Bangenelwe yini abantu ubashana kunzima madoda nidla kwasani nje manje niyamosha. Nidla kwasani niyamosha. Omunye kuthiwa wavayela isalukwazi for years. Siqhumza ngosonona isalukwazi siqhumza ngosonona isalukwazi. Boshiwe nje ensukwini umshubela. Ayibakhala khona abakazidlodlo kulamadoda ubashana shawumthangala asho phakathi. Athe bye bye. Hayi qhuma uthi ufithi ubashana khuluza ngesilevu phansi. Kwabanda ipayipi ekhanda wathi wenina nibhizi ngile imkhuba la sonsaphaza ubuchopho nenzani sisebenza le. Ayi ubashana zabe bagxavuna lezi bantathe emoyeni. Umibhuzo engqini waphakama idust ka2002 ubashana. Babajikijela evini nje bese bakhalela amasongo asigonyela. Yebo madoda yekani lezi zinto enidlayo yobisi lezi zinto enidlayo lezi. Yekani ama drug la ngoba davaza wasani nje manje nihlangana nakho lo go player mthuqa